Sanibona futhi siphinde sahlangana. Mina ngizibona kuwena, wena usibona kumina. Mina nawe siyinto eyodwa, umehluko awukho. Okay. Namhlanje ngibhale amaphuzu engizokhuluma ngawo. Ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngenza isiqiniseko sokuthi ngibhala amaphuzu phansi ukuze mhla sengiqopha ngazi ukuthi ngikhumbula zonke lezi zinto lezi ebekade zihamba ekhanda. Inkinga esibhekene nayo manje, inkinga yokwamukela isimo indlela esingakhona. Izinto ey'ningi ziyakhombisa ukuthi vele indlela esiyiyona indlela yokuthi asilwi namuntu, kepha sivumelana nalokho osuke usinika kona ngenxa yemfundiso nangenxa yokuthi siyathanda ukufunda izinto ezintsha. Kodwa inkinga le yokwamukela isimo, inkinga enkulu ngokuthi manje abantu abaningi bamukele indlela ekuyiyona manje ngenxa yokuthi bayitshela ukuthi ayisekho into abangayenza. Ngakho-ke into esele ukuthi wamukele isimo. Uma wamukela isimo, okusho ukuthi uyahambelana nalento lena eyenzakalayo futhi awuzimisele ngokuthi uyishintshe. Bafowethu nodadewethu, uyabona la asizelanga ukuzodlala, futhi masifika la asifikanga ngephutha ukuthi hhayi salusuya-ke ngoba phela sonke njengoba size lana sakhetha ukuthi siza la sizolungisa indawo esihlala kuyo ukuze wonke umuntu uma efikela la azi ukuthi ufikela endaweni ethuthukile, endaweni ehamba ngendlela ekumele ihambe ngayo. Uyabona, mina i-system ngiyifanisa nomkhokha, uyabona? Kodwa-ke lo umkhokha okwaziyo ukukhishwa, umkhokha okwaziyo ukuphuma. Ngakho-ke uma uzovumela yonke into, wamukela isimo ngendlela esingakhona, kuningi okonakalayo, okusho ukuthi wena awuzivumeli ukuthi ube nguwe, kepha uvumela ukuthi utshelwe ukuthi ungubani, bese uphila ngale ndlela wena otshelwe ngayo ukuthi wena uyiyo. Uyabona, mina ngalesi khathi lesi esincane engisichithe nabelumbi, ulwazi enginalo, ulwazi engilitholile, nezinto engihlezi ngizizwa isikhathi esiningi uma bekhuluma noma uma bebekade bekhuluma ngagcina sekuzwakele ukuthi bathi siyacaphuna-ke lapha. Planet Earth is the place where we can have fun and do whatever we want to do. We can do how we please, we can break the rules. You see. Ngakho-ke bona umqondo wabo usanaleya nto yokuthi kukhona umdali. Ngakho-ke umdali njengoba esilethe lana, usilethele ukuthi sizofuna umhlaba esizohlala kuwona, umhlaba ongenamuntu. Lowo mhlaba lo ongenamuntu, okusho ukuthi yibo abakhethiwe ukuthi bezohlala la kulo mhlaba lo ongenalutho. Ngakho-ke bona yonke into yabo ihlezi isiqu senyama, ayikaze yaphathelana nobubona, ngoba okusho ukuthi sakhiwo sabo ububona
kusho ukuthi yinto ecashile kakhulu noma yinto engekho. Ngoba uyabona bona abaziboni kumina njengoba mina ngizibona kuwena. Yinto abangazimisele, into nje engekho kubona, indlela abaphila ngayo nangendlela abenza ngayo zonke izinto. Uyabona enye into futhi, bamandla ngasekugqokeni isithombe ekungasisona esabo, ukujabulisa abantu. Uyabona, yonke into abayenzayo bayenzela ukuthi wena ungibone ukuthi hhayi-ke mina ngiyenza kahle manje, wena ungibone ukuthi hhayi mina manje ngenza kanje. Uyabona? Futhi uma sebezigqokile ngendlela abazigqoke ngayo, abazimisele ngokusazi thina, abazimisele futhi ngokusebenzisana nathi, bahwebelane nathi, abazimisele futhi ngokwazi ngezilwane zethu, abazimisele ngokwazi imvelo yethu. Zonke izinto abazenzayo bazimisele ngokuthi bazibuse. Kube yibo abantu abazitshelayo ukuthi zenzeni, kube yibo abantu kube yibo nje abenza leyo nto leyo ukuthi yenze into efunwa yibona ngaso sonke isikhathi. Yize noma abanye bevela, oh, we love animals, but uyabona ukuthi ukube babey'thanda iy'lwane, babengeke bazifake endaweni, le ndawo le kuthiwa indawo ephephile. Babengeke basifake lapho, ngoba nakuthina manje, ngoba ngathi bekade ngihleli nje nomfowethu izolo, uthe-ke ekhuluma waphakamisa elinye iphuzu ebengingalinakile kakhulu manje. Indlela ebesisondelene kakhulu ngayo nemvelo nezilwane, manje uma kungathiwa egcekeni ngihubha inkukhu, iyabaleka. Ngobani? Ayisangijwayele, ayisangazi. Asisaxhumani ngendlela ebekade sixhumana ngayo. Ngakho-ke izinto eziningi, iy'lwane zasendle, zonke nje lezi iy'lwane lezi zithi uma zisibona manje zibona abantu ezingabazi ukuthi bangobani manje laba, yini, bazokwenzani, ngoba phela manje sebakhohlwa yithi. Sebakhetha nje ukuthi bengasizwa thina bazwane bodwa. Ngakho-ke kuningi esesiqhele kukona kakhulu okudinga ukuthi wena ukubone ngale ndlela le ekumele kube yiyo, ngoba yonke into oyibonayo iwuwe. Yonke into oyibonayo iwuwena futhi. Nawukuthi bona bayathanda ukuthi bona ba abantu abajwayelekile, ngoba ngaso sonke isikhathi uma bezochaza ukuthi hhayi thina la bantu laba phecelezi la bantu laba aba-normal, indlela esenza ngayo thina lena sithola u-one no-two, sithola lokhu nalokhu nalokhu. Bese kuthi-ke laba-ke abangajwayelekile, ayi indlela yabo nje, indlela abenza ngayo, yo, ayi nje abayiqondisisi. Uyabona? Ngakho-ke bona bajwayelekile, thina asijwayelekile. Uma uthatha ukuyibheka kahle le nto uyabona ukuthi, oh, okusho ukuthi nini abantu kahle kahle. Bese kuthi thina-ke hhayi, siyile nto lena nina eningafuni ukuba yiyo. Yini i-system? Umbuzo lona ohlezi udida abantu abaningi futhi
uma ngaso sonke isikhathi uzohlezi ukhuluma ngo-system, bahlezi abantu bezoduka ukuthi usuke ukhuluma ngobani kahle kahle uma uthi u-system, yini yona leyo? I-system iyona yonke into esiyenzayo mihla namalanga. Yonke into oyibonayo, indlela owenza ngayo ukuphila, indlela ocabanga ngayo, indlela othatha ngayo iy'nqumo. Ngakho-ke kuyiyona yonke into oyenzayo, isikhathi ovuka ngaso, uyavuka, uyahamba uyohlamba ubuso, uyaxubha, wenza yonke into. Sekuyi-system leyo ozakhele yona wena, noma i-system lena wena okhethe ukuthi uyilandele ngoba nakhu ubona kuyiyona ekulungele. Ngoba ngihlezi ngisho ney'nqumo oy'thathayo unesiqiniseko esingakanani ukuthi zithathwa nguwe, noma kuyindlela osekwenzeke ngayo manje kwi-system ukuthi lezi nqumo lezi oy'thathayo uy'thathe ngale ndlela le i-system efuna ukuthi uy'thathe wena. Ngakho-ke kuningi okubuyisela izinto lapho ekuthenini abantu bathatha iy'nqumo ngendlela i-system efuna ngayo, bese bethi, hhayi ngiy'thathele mina iy'nqumo, isinqumo sami nje. Uyabo, abantu bayakholelwa ngokwe-system, futhi bayenziwa nawukuthi bakholelwe ey'ntweni ey'ningi ukuze zibe khona. Ukuba abakholelwanga kulezo zinto lezo ngabe azikho, okusho ukuthi bona bamandla owukuthi zonke lezi zinto lezi zibe khona zibonakale siqu senyama, bese ziyakwazi ukuthi zilekelele zonke lezi zinto lezi ezenzakalayo njengamanje. Ngoba nawukuthi abantu bakholelwe kwimpilo esheshayo, kodwa impilo ihamba kancane. Ngakho-ke kuningi okwenzakalayo, bese sifuna ukuthi sikunikeze amagama, bese sifuna ukuthi sifuna nje ukukunikeza i-knowledge yonke into. Uma uthatha kahle ukubheka kunezinto obonayo ukuthi lento iyiyo, futhi asikho isidingo sokuthi uze uyiphe igama thizeni, ilento iyayibona nawe, iyazenzakalela, iyaziphindekalisa, iyazikhulisa futhi. Okay. Uyabona indlela esenza ngayo manje, sifundiswe ukuthi senze izinto ngokwenyama, sifundiswe ukuthi sicabange, sifundiswe ukuthi sizwe ngokwemizwa. Ngakho-ke into eyenza ukuthi size sifundiswe zonke lezi zinto lezi ukuthi sikwazi ukucabanga ngokwenyama, sikwazi ukuzwa ngokwenyama, sikwazi ukubona ngokwenyama, kungoba thina, ubuthina ngokomoya kulapho besingalawuleki khona, futhi into eyenza ukuthi basifundise zonke lezi zinto lezi kungoba bebevele befuna ukufezekisa isifiso sabo sowukuthi basilawule ngokwenyama, ngoba vele kulapho banamandla khona. Ngakho-ke uma uzosusa umuntu lapho enamandla khona, umyisa lapho engenawo khona amandla, uyakwazi ukuthi umlawule, uyakwazi ukuthi umenze ngendlela ofuna ngayo wena ukuthi enze ngayo. Ngakho-ke izinto ekumele uzazi lezo ngaphambi kokuba uze ufike uthi, hhayi mina ngu-Andile. Kufanele wazi ukuthi ubani ngaphandle kwa-Andile, lo ombona esibukweni, ngoba lo ombona esibukweni akusiwena, kepha ulo-Andile lo ombonayo, lo owanikezwa yena i-identity yakho, isikhumba sakho, amehlo akho, kodwa wena ungaphakathi.
Ngakho-ke u-system wenza ukuthi uzicindezele wena ngaphakathi bese uphakamisa lo andile lo onguwe, lo othi nguwe wena. Ube wazi kahle ukuthi akusiyena loyo andile loyo. Ngoba into eyenza ukuthi vele baze bafune ukuthi badidise abantu beze le revolution yabo, ingoba vele babe sebazi ukuthi okay, mase sibalethile la bantu laba enyameni, sizobafundisa phecelezi spiritual things, spiritual illusions, spiritual illusions, and then kube universal illusions. So they gonna create lesa space, leya ndawo leyana yokuthi okay, thina-ke sibenzela ispirithi sethu-ke manje, sibenzela i-universe yethu, hhayi le yabo, le ekuyiyonayona, ekuyiyo. Yonke into eyenzakala la eNingizimu, phecelezi le abathi i-South Africa, kunesizathu ukuthi i-South Africa ibizwe nge-South Africa. Kunesizathu ukuthi ingabizwa ngegama layo, ngoba into uma uhlezi uyishintsha igama ngaso sonke isikhathi, okusho ukuthi nomoya wakhona uyawushintsha, uyabona? Nakhona hhayi ngoba nakhu uwushintsha, kepha uyawucindezela ukuthi ungavuki, ngoba yonke le nto eyenzakala eNingizimu is-system based, futhi yonke into eyenzakalayo ifana nombhalo owenzayo uma ubhala umlando kwi-source base, phecelezi if you are writing history, there is a source where you are doing i-source base section. That is the reality-ke manje. I-system yenza lokho, iyenza iy'mpilo zethu noma iy'mpilo zenu zibe i-source base, ngokuthi anikwazi ukufika nolwazi lenu, kepha niyacaphuna, nicaphunela kule nto abanikhombise yona, kule nto abanifundise yona. Ngoba indlela abayihlele ngayo le nto le, ngoba uyabona uma kufika abantu bokufika emalokishini, bafika baba ney'tolo, yabo iy'paza shophu, baba ney'tolo, bafike usuke engasazi isiZulu, usuke engalazi ulimi lolo osuke ulikhuluma kulelo lokishi lelo, noma kuleyo ndawo leyo asuke efike kuyona. Uma efika lapho, uthi efika vele usenesithombe sowukuthi nina ningabantu abanjani, sebetsheliwe ngani ukuthi nina ninjani, nayo yonke into, bese nathi siba predictable. Sithi nje sifika senze le nto bekade betshelwa ngayo, ngobani? Vele senzelwa ukuthi sivune i-system, siphile impilo lapho khona sicaphuna khona kwi-source base, bese uthi wena uzenzela iy'nqumo, kanti cha, iy'nqumo oy'thathayo ziphuma kuleso space owenzelwe yona ukuthi wena uzohamba uhambe uhambe ucaphune la, uhambe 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 ucaphune la. Ngakho-ke abantu bokufika nabo abanikezwanga ithuba lokuthi babone wena ubuwena, babone nina ubunini. Bathi befika nje sebeyazi ukuthi hhayi, la bantu sizobathatha kanje, la bantu benza kanje, indlela abenza ngayo. Bese-ke nathi uma sifika bekhuluma nathi-ke bese nathi senza ngale ndlela le abasho ngayo, ngoba vele indlela bebefuna senze ngayo. Bese-ke kuba yilona lonke-ke lolo olunye udweshu, abantu kumele bahambe, abanye kumele bahlale, hhayi wena uyena owalana, wena owalana. Uyabona nje zonke lezo zinto, izinto ebesingazenzi, izinto ebezingekho kuthina ngaphakathi. Akuzona izinto eziyithina lezo, ziyizinto zangaphandle, zinje, ziyilento eziyiyona ngaphandle.
Isixazululo sayona yonke le nto le, ngoba phela vele sihlezi sikhuluma kodwa iy'xazululo asizenzi, asiyikhulumi noma asiy'beki ngaphambili. Isixazululo kuyona yonke le nto lena ukuthi ama-missionaries aphume, afe, indaba yawo iphele. Ngoba ukuba khona kwama-missionaries la eNingizimu kuletha imibuzo eminingi, ngoba kwasekuqaleni amakhosi amukela ama-missionaries. Kwakuyini inhloso yawo? Ngoba vele nawo kwaqale kwenziwa amakhosi ukuthi acabange ngale ndlela le abafuna ukuthi acabange ngayo, ukuze bezokwazi ukuthi bamukele lawa ama-missionaries, bese bebona engazuthi ama-missionaries ayikusasa, kanti ayisikhali sekusasa lokuthi masiqeda ngani, bonke abangaphansi kwenu bazoba ngaphansi kwethu. Ngoba into abayidingayo kuwena u-I don't have a choice, lapho uzizwa khona uyisahluleki, uzizwa nje unqotshiwe, ungazi ukuthi iyiphi indlela eya phambili. Kanti cha, akunjalo, uyazi inkinga ucindezelekile. Uma uzozivumela ukuthi uphume ngaphansi kwengcindezi, ungazivumeli ukuthi kunezinto ongeke ukwazi ukuphila ngaphandle kwazo, ngoba lezo zinto lezo ziyinkohliso. Usuke ukhohlisiwe uma uzitshela ukuthi kunento ongeke ukwazi ukuphila ngaphandle kwayo. Ngoba imidlalo into bona hayizele la imidlalo, bayadlala bakushaya ngalezi zinto lezi phecelezi kuthiwa ama-mind games. They trick you with everything, bese wena ubone engazuthi hhayi ya, this is it. Kanti cha, this is not. Ngoba yonke le nto lena isibuyisela ekuthenini, okusho ukuthi senziwa ukuthi samukele isimo, hhayi ngoba nakhu samukele isimo. Isimo sisamukela ngoba nakhu vele bekuyinhloso yowukuthi sisamukele isimo. Ngoba kwayikona ukukholwa kuyinto onikezwe yona ukuthi wena ukholelwe kuyona, kufanele ukholelwe ey'ntweni. Ngoba uyayibona le nto lena yowukuthi wena ukholwe iyinkinga kakhulu ngale ndlela le yokuthi wena, okusho ukuthi impilo yakho yonke uzohlezi uncenga, uncenge futhi ube nalokhu owukuthi eyi, angikwazi mina ukuzenzela izinto, angikwazi ukwenza ukuthi, angikwazi ukwenza ukuthi. Ngakho-ke ngidinga usibanibani ukuze enze ukuthi, ngizodinga usibanibani ukuthi ngenze ukuthi. Uyabona ukuthi wenziwa ukuthi ube yibhotela, wenziwa ukuthi ube yibhotela ukuze mase uyibhotela bese yonke into oyenzayo ilele ekuthenini sikule system-ke manje. System ithini? Iba yibhotela, ube umuntu nje oyizeleze, umalala-vula. Vele inhloso kwakuwukuthi fanele uhlezi ungaphansi kwengcindezi, uhlezi ucindezelekile futhi bakufake ngaphansi kwalama-construction sites, owukuthi yonke into oyicabangayo kumele kube yinto eyenzakala kuwena. Uyaphuma usaba ukuthi uzobanjwa inkunzi, uyaphuma ehheni, kombe imali yokugibela, ishi, uyabona ukuthi wena impilo awusenayo, kodwa into oyenzayo ukuthini? Imali yokugibela, eyi kusasa kombe kumele ngivuke, kumele ngihambe ngiyogibela. Wena nje uyamukela nje, uyamukela, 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 uyamukela. Oh Nkosi yami, ayikho into engingayenza. Yonke leyo nto leyo i-system ukuthi wenze kanjalo.
Kufanele uzibone nje ungelutho. Kuyoze kube yiningi uvuna abelungu, kuyoze kube yiningi. Umbuzo yiloyo, ngoba futhi nakhona uvuna abelungu nemidlwembe yabo. Yebo, bakhona nabafowethu abakwenzayo lokhu. Iqiniso leli esingeke size sikubalekele, siyakwazi futhi lokho. Yibo nemidlwembe, ngoba ukuze yonke lento lena ize ihambe kangaka, ibhebhethekiswe, kwakufanele kube khona abanjengathi ukuze ukuze lento ihambe iye phambili, ukuze lento ibe namandla. Ngoba uyabona indlela asebesilawula ngayo ziningi, basilawula ngendlela yokudla, sidle ukudla, siy'tshela ukuthi sidla ukuphila, kanti sidla ukufa. Zonke lezi zinto lezi ziyasibolisa ngaphakathi ngokuhamba kwesikhathi. Uthi uyazwa kancane kancane usuyanuka, uthi uyezwa kancane kancane kunamaphunga ongawaqondisisi kahle kahle ngawe. Ngoba uyabona ulimi lwabelumbi lusifundisa ukukhuluma ulimu kahle kahle ulimi olufile, ulimi lwabafileyo. Ulimi lwabafileyo ngoba yonke into esuke ikhulunywa nento esuke ibhaliwe kwakuyinto eyenzelwa, ekwakuwukuthi uma nikhuluma, nikhuluma ukufa kodwa ukuphila akukho kulento eniyikhulumayo. Ngoba phela yabo nje imizimba yethu sesayiphendula imigqomo kadoti, ngenxa yokungakwazi ukuzilawula, phecelezi siyaphila yonke into we are plagiarising. Iy'mpilo zethu zonke seziphilela nje ukuthi we are plagiarising. Sifuna loba bumnandi, sifuna loba bumnandi. Into oyenzayo mayivune mina, ngoba mina ngizibona kuwena, wena uzibona kumina. Mina nawe siyinto eyodwa, yonke into oyibonayo nento oyenzayo nento oyihlukumezayo, leyo nto inguwena, okusho ukuthi konke okwenzayo ukwenza kuwena. Ngakho-ke uma into oyenzayo ingeke ize ivune wena, okusho ukuthi lento oyenzayo awuyenzi kuwena, kepha uyenza kwenye into noma uyenza komunye umuntu. Ngoba siyinto eyodwa. Yabona le mpilo phecelezi i-sauce-base esiyiphilayo i-nonsense lena, i-nonsense ngoba ayivuni wena, kepha izivuna yona ngendlela eyakhiwe ngayo, ngendlela eyenziwe ngayo. Wena usale uyisipoki nje esingakwazi kwenza lutho nje. Iwukuthi kumunce lento ikushiye uyigobhozi elingenalutho. Ngoba yabona thina asiqali futhi asipheli, okusho ukuthi isiqalo asinaso, isiphetho asinaso, siyinto engapheli. Ngakho-ke mawuzozikhathaza ngokuthi wena uyaqala noma uyaphela, kulapho kulapho wena ongasasiwena, okusho ukuthi usuzama ukuba omunye umuntu. Ngakho-ke ungazami ukuzifanisa nabelumbi, ngoba wehlisa lento ekuthiwa phecelezi i-vibration frequency leyo. Okusho ukuthi nawe uyazikhohlisa, nawe uyazehlisa. Ngoba akumelanga uziphikise wena, ngoba indlela owenziwe ngayo, indlela oyiyo wena. Ukucabanga kumahhala. Ngakho-ke eyi.
asimusa nje ukwenza liyilima ukuthi-ke ngoba yabona into oyenzayo uma ingakuvumeli ukuthi ucabange ngayo, uma kunokuthi ikwenze uzibone wena, uziqonde wena, ikunikeza imibuzo, okusho ukuthi leyo nto iyakubulala. Ngaso sonke isikhathi into oyenzayo kumele ikufundise wena, kumele ikukhulise wena, hhayi lokhu onikezwe kona, hhayi le identity yakho onikezwe yona. Kepha wena ngaphakathi uma umkhulu, okusho ukuthi umkhulu kakhulu ngaphandle. Ngoba asizona iy'lima thina. Ukuze ubone isilima kwayinawe ngokucabanga ukuthi mina ngiyisilima, okusho ukuthi indlela ozicabanga ngayo wena leyo ukuthi uyisilima. Uma ubona isilima uzibuka wena, ngoba okusho ukuthi le silima osibonayo siwuwena, hhayi ukuthi kungoba eyisilima noma kungoba bezilima labantu labo osuke ufikele ukuthi uzobakhohlisa. Ngakho-ke ziningi iy'ndlela umuntu angakutshela ngazo ngendlela azizwa ngayo noma ngendlela ayibona ngayo yena. Ngakho-ke vele uma uzofika ebantwini abazaziyo wena ungazazi, kuzokuphatha kabi ukuthi hhayi bo, abantu bayazazi mina angizazi. Kwenzeka kanjani lokho? Ngoba kwayikona ukuy'tshela ukuthi izinto zinzima uyazilimaza ngoba ukuze izinto zibe indlela eziyiyo, kufanele kube ukuthi eyi uyacabanga wena, uyacabanga, eyi ngiyacabanga, eyi yazi kunzima, eyi yazi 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 yazi. Yonke leyo nto leyo kuyindlela owenziwe ngayo ukuthi wenze ngayo izinto. Ufundisiwe ukuthi ucabange kanjalo. Uyabona le system indlela eyenziwe ngakhona iyazandisa futhi iyazakha yona. Ngakho-ke uma seniyifundile ngale ndlela le nayenza ngale ndlela ekumele nenze ngayo, iyazikhulisa, iyazandisa, iyaziphindelela. Isistimu ikwenza ukuthi uzizwe uyize leze, futhi yenza ukuthi ubone ngazuthi umonakalo osuwenzekile mkhulu kakhulu, ukuze uzobona engazuthi ukuqala manje mangathiwa uyalungisa, ubone kuyize leze ngoba eyi kuningi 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 kuningi. Kanti cha, iyodwa into ekumele uyishintshe, indlela owenza ngayo izinto, uhlukane nokuzicindezela wena, uvuke ngaphakathi, uvuke kuyona yonke into oyenzayo. Ngoba yonke le nto yenzela ukuthi uma ngesikhathi ovuka ngaso bese ubone engazuthi eyi mkhulu umsebenzi okumele wenze, kanti cha, ukushintsha izinto ozenzayo mihla namalanga, ukushintsha indlela okwenza izinto, ukushintsha indlela okhuluma ngayo nawe. Ngoba lokhu engikushoyo mhlampe kungenzeka ukuthi kusayisiqalo sakhona. Le nto inkulu ngale ndlela yowukuthi ilo mgodi ongapheli, ngoba nawe siqu sakho wena ungubumnyama. Ubumnyama abupheli, ubumnyama abuqali. Bukhulu ngale ndlela yowukuthi